Ngiphezulu kakhulu impela mfowethu, ngiphezulu kakhulu. Yebo. Alright, kaba musende manje isithombe ukuze ngikwazi ukuthi njengoba ngiyikhansela nje ngiyashesha ukukhohlwa. Shap mfowethu. Yabo mfowethu, ngikhuluma noZanefa lapha, ngifuna ufake into njengoba ngiyikhansela la endaweni, yabona? Ya le NC. So uzanefa ngimfake endaweni manje njengoba ekhiphile lokhuzana i-album leshise khotha, so ngifuna ukuthi iphithize nje, iphithize. Nawe unganika ithuba nje ulalele, ngisazoshaya ikhanda kodwa. Ngicela ungihambele phone. Mfana wami uyokusiza ukukhumbula abadala, ngalanda imbuzi ngayihlaba, ngakhaya notshwala besintu ubheka nalo nokhamba.